Hey, ngeke ngibahleke. Ngeke ngibahleke abekho kule vele Orlando Pirates laba vele nje le Nedbank babekele thina. Eyethu manje. Bathatha 3 points, sithatha Nedbank. Banikwe ihlate lirongo. Yo, banikwe ihlate lirongo. Yo. Abakwazanga ukuphuma ehlatini bafele empini. So kudla ngamahlathi sesiyofika yathi kasi cha lutho. Anazi waboyikiswe lijezi noma cha kodwa nisilibasile. Nisilibasile akusiza ugula kancane uzofa. Beke kufanele nivele ninike nje kasi kule game zisuka nje ningabe nisisa kuma penalty. Yasilibazisa. Izani sinilindile la sohlalani sonke nesandla sifikile. Ngize ngikhumbule komunye unyaka lapha ama-fans we-Orlando Pirates ithi hey Chiefs umswahla idliwe yi-team engu-Division 1. I-team esehlathini i-team ekumvela. Ngathi ngigugla ngabona i-Pirates layo bake bayishaya ichaya i-team esehlathini. Manje bona bayashesha bakhohlwe i-problem. Sebebaphindile futhi ngelinye ihlathi. Oh my God.